Shobani. Wena loyo. Ubani loyo? Hayi bo mfazi awuvula umnyango. Ngena shesha mkhulu. Shesha shesha. Khathazile. Ngathi awukaze wabuthi quthu. Lokwathi nhlo. Kubi kangako yini mngani? Yabona Makhumalo, kule nsuku ezimbalwa ezedlule, kwazi ngisho ukulala, ngizizwa ngingedwa nje swi. Mngani, awukho wedwa. Soze ube wedwa ngisasekhona. Kanti noNkulunkulu nezingilosi bahlale bekubhekile mngani wami. He? uNkulunkulu nezingelosi. Hey, Usho njalo. Ube kuphi uNkulunkulu ngesikhathi ngehlelwa izinto ezimbi kangaka, eziningi, ube kuphi? Uvume kanjani ukuthi ngehlelwe yizo zonke lezi zinto? Ha? Uh-uh. Ngiyayithola indlela ozizwa ngayo mngani. Nami kube bengisesimeni sakho, nami ngabe ngithukuthele ngiganunwabo. Kodwa uyasikhumbula yini isitori sikaJobe? UJobe waseBhayibhelini. UNkulunkulu uma esekuhambisa le ndlela, usuke ethi khamduze, sondela, ubhekane naye ngqo. Kanje. Oh. UJobe waphi ke lo? Uyamazi owakabani Jobe? Mina ngikhuluma ngoNeli. UNeli ushonile. Uzongitshela ngoJobe ungabazi nokubazi. Kodwa uNeli ubulawe yikholera mngani. He? Lelo uhambo oluhambayo manje. Lithi qina, qina kuNkulunkulu wakho. Ubeke ithemba lakho kuyena. Ungalahli ithemba. Wena Khumalo wena ngikhule nawe uyangazi. Wazi kahle ebuncaneni bami bengihlika ngenyuka neBhayibheli. Ngivuka ekuseni iBhayibheli, ebusuku ngiyolala ngifunda iBhayibheli. Uyangazi ukuthi mina bengiyiphethe kanjani la endaweni, ngiyaziwa, ngiyiqhenya ngiyintokazi yakwethu. Angithi uyakwazi lokho? Ngoba ngilandela lona leli Bhayibheli lenu elithi umzimba uyithempeli likaNkulunkulu. Ungitshele, umthetho kaNkulunkulu usefunani kumina manje? Yini ayifuna kumina? Hayi. Mngani wami, nami anginazo iy'mpendulo zalapha. Kodwa bengicela nje uze kwi-home cell kanye. Ah, Makhumalo. Kanye, kanye. Uyabona iy'mpendulo uzozithola, nami ngazithola. Awuzame. Awuzame mngani wami. Angilokothi wena. Yazi ukuthini? Asiphumisane, angifuni ukuba late emsebenzini. Le ndaba soyixoxa ngendlela. Sawubona Makhwanyana. Njani? Ngiyaphila. Indlela engihlasele ngayo ngicela nje ukubeka ikhanda phansi kancane. Ngiyacela bandla ningangiphazamisi ngizovuka nje emva kwemizuzwana. Yebo madam. Angizange. Awukho ehhotela la zethu. Wathi ufuna umyeni wena, kuyomele uqale uyiphathise okonkosikazi. Awu, Mankonyana ngicelanga nento enkulu ngicele nje ukubeka ikhanda phansi ngibe nosuku olude. Anginendaba zethu nosuku lakho mina. Kunezinto emele zenziwe la endlini. Angani usunkosikazi wena. Izokwenziwa uba le ayiningi yonke. Ukudla kwasebusuku kona kuzoqala uba amabhodo azoqala nini. Yazi uma ushesha waqala uzoshesha uqede. Usongivisi mina.